ukukwebheka nje kuba imiyocwe emincane yabona nayo ngathi yangilimaza indlebe le yadabula indlebe mawuyibhekisisa kahle solo uzobona ukuthi ithungiwe indlebe le ihlonga ndlebe kangaka yeah yangilimaza indlebe Nah, but having an accent is scary, man. It makes you realize that your life can just go like that in a single second. yeah impilo injalo yiko kumele sizame ukwenza yonke into kusakhanya siqoqe kusakhanya ngoba isekulate Unemoto zingaki? Because I can see you love cars. he loves cars yeah yo mjobo ma 1011 Whoa! so it's the kodwa siyafukile phela ngoba amagusheshe amagusheshe benginawo 4 elinye lawa elinye la tshontswa umnganami waseNewcastle wait your friend stole your car hayi ukutshontsha cha waliboleka kodwa walithatha kangabe okay yeah kodwa ke cha umfowethu ngisambolekile then izikhona nje. But I don't So it's the understand why someone would have 11 cars. Hayi McLaren anginayo iPorsche. Oh, McLaren. oh the Porsche is not yours Yomngane yami M3 le ngapha. and then M3 then the Porsche Isiqhwaga sami lesi singapha. iPorsche yomnganami. oh M3 yeah Yeah. oh, nice Because what one. I'm saying is, if you have 11 cars, when do you get to drive all of them? Like, it makes no sense to me. Eqinisweni nayi. Drive. Especially manje ngoba sengiqale nokugibela ibike kakhulu. Oh, So biking. enjoya yona ungidlula imoto ke right now. Harley Davidson. Ama superbike. Okay. so kufana nesithembu lokuyimoto ngoba zingaba 11 ngekwazi ukusigibela zonke Yeah kuya uqinisweni. iqiniso lelo kuyoba khona abonogada bey'moto abasigibelayo onogada abaphethe amaharafu abanye Angayibuyisi imoto back. angayibuyisi kuyoba khona abazoyigibela Angithi phela manje kuyo yonke into yenzayo kumele uzame ukuyiplana ngeke ufanise isithembu nemoto. Isithembu isikhuluma ngabantu la kumele uzame ukuthi ube nendlela nendlela yokuthi inhliziyo yakho nomoya wakho ufike kubona bonke. Yeah, Bazi nabo ukuthi khona ubaba ngithi nezingane zimazi nangapha bazi yabona. Imoto nalapha endlini ngiyahamba ngiyithengela usale ngimboze ngosale ngiyeke kanjalo. Ngiyoze ngiyi-drive ngazi makwenzakaleni. Yabo? Yeah. I get and that's the one thing people don't talk about polygamy. It's because a lot of people talk about the financial, capacity, Yeah. and they talk about the sexual appetite or stamina of a man. They never talk about the emotional capacity that is needed Yeah. to show love equally to 1, 2, or 3. It's always about, I can buy you all 3 Mercedes-Benzes, 3 mansions, and I've got what it takes to have sex with you 3 times every day No, I for think- 7 days a week. I Not the think- emotional I availability. think phela manje enye into eseyinokuhlukumeza mhlambe manje uthando lanamhlanje seli-involve imali kakhulu. Yeah. Uthando lanamhlanje seli-involve imali kakhulu. So kunokuthi la kumele kukhulunywe kubonisane kahle ukuthi ayilalela impilo yami inhliziyo yami le but kodwa bese kungena imali ukuthi unamalini wena. Uyangi-understand? So imoshakala lapho ke kugcineni ngoba vele futhi nase kugcineni isithembu siyadinga ngathi unganawo amaphephanyana phela ukuthi ukhona ukondla ngapha ukhona ukondla ngeke Yeah. uthathe ingane yabantu uyoyihlalisa eBergville Yes. ungakhoni kodwa ukuyenzela izinto nanoma ke kodwa ipoint ingeyona leyo ipoint ukuvusa umuzi ekhaya uyabona nayo ihlale khona ibe happy nawe ufike njalo mangabe wazi ukuthi awusebenza ukobhizi uhamba uye ekhaya ube nomndeni ubuye futhi uze ngapha ubasebenzele nje ithuna lendoda vele lisendleleni angithi uyabona Hey, indoda hey, kumele hey. isebenze Ithuna lendlela lisendleleni, meaning death can happen indlela anytime. ithuna lendoda Indoda lisendleleni Meaning death can happen anytime. cha No, kusho okay, ukuthi explain that to me. kusho ukuthi kahle kahle indoda iyofela endleleni indoda iyofa izama isemgaqweni hayi indoda Get rich or die trying. So I'm trying to... uyayilahla. Ithuna lendoda lisendleleni. uyalazi ithuna kuqala Yes, it's a grave, bro. Come on. yes indlela uyayaza ngithi Umgwaqo.
yes Esihamba kuwo. yes kusho kona ukuthi njengoba nihlezi nisemgaqweni nisebenza up and down ungathola i-accident noma kunini Mawuya ekhaya manje. usuku uyotohoza uyosebenza hayi ukuthi uzutholwe zigebengu uhlela endlini Oh, a man will die hustling. kahle yes Ken Richard died trying. He just laughed when I said that. Asikhulume nga-album, ne? You've got 12 songs, ne? Yeah. Icala Lempumelelo is the first track. Is that an intro or is that a song? intro kodwa ke song futhi Oh, nice. yeah And then you've got Mina Ngedwa with Nkosazana daughter. Hey. Tell us about that. Yeah? She's an amazing human. icala lempumelelo yiyo breaker down kahle kahle ukuthi kwenzakalani ukuze sifike la i-album kube icala lempumelelo yiziphi ingqinamba obhekana nazo kwi-journey yakho ihambayo mhlawumbe mawuya phezulu kwenzakalani mawufika lapha phezulu umoya uvunguza kangakanani uyayibona lonto leyo so iyona ke intro bese le In Nkosazana. eno sisu Nkosazana daughter yini Mina Ngedwa. Mina ngedwa. mina ngedwa isho ke sekuthandeni umuntu ukuthi ngithanda wena ngifuna ukuba nawe ngaso sonke isikhathi ngakuthanda ungenalo utho ileyo nkulumo nje leyo ukuthi ngakubona abanye bengakuboni uyayibona lonto That song, when you wrote it, Boypala, maybe from your woman's perspective, because now you're a big superstar and she's still with you. awuphinda umbuzo na ungavama amagama esilungu aqinile You know, I always feel like Big Zulu is acting, but acting like he doesn't know English. hayi ngiyayazi English kodwa amanye amagama aqinile Kuluma simple. Usho no perspective. Bengibuza ukuthi hayi usho leyo ngoma ngabe na ayiphinde ngendlela oyisho ngayo no leyo ngoma ngabe na ikukhumbuza umuntu wakho njengoba maybe and la senya assume ukuthi mhlawumbe ube nawe usa rank emateksini kuze kube manje uyu umuntu owaziyo okwaziyo wena ungabe nemoto ezi11 uBig Zulu hlangane naye na ingoma isikhathi mangiyibhala mina le bengiyibhala ngendlela mhlawumbe yabantu abakwi situation efana naleyana ukuthi waba nomuntu wakhe umuntu wakhe esehasila wamnika ithemba wambekezelela until ke lapha esekhona njengamanje understand so kuyenzeka ukuthi enye ingoma uthola ukuthi ayibhekananga nami ngqo kodwa baningi abantu abarelate kuyona uyabo amanye ama-line yes angabhekana noBig Zulu kodwa ke kumele wazi ukuthi umcula uwenzela uBig Zulu uwenzela abantu so combination yeah Next song is Nsale